Jesu Kristu inkosi. Ngizobingelela baba umpostoli, ngibingelele umama umpostoli, ngibingelele obaba befundisi, ngibingelele omama befundisi, ngibingelele nobaba bonke, nomama nogogo, ngibingelele abantu abasha, ngibingelele uSunday School, umshayi wogugu egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, uJesu Kristu inkosi. Zihlobo zami okhuluma la ubaba uZulu wakhona la eRichards Bay. Ngizothula nje ubufakazi nami uNkulunkulu akhulume kumina ukuthi ngikuthule namhlanje. Ngizoqala nje ngibonga kakhulu uNkulunkulu angigcinile unyaka uqala nazo zonke izimo ebengihamba kuzo noma ebengiphila ngaphansi kwazo. uNkulunkulu ungibiyele wangcina kwaze kwaba lesi sikhathi, wangenzela umusa. Ngiyabonga uNkulunkulu ngakho konke angenzele khona. Ngibonga nokuthi ungilondeleke abazali enginabo biologically, bese kuba abazali enginabo kwelikamoya engihlala nabo, kodwa ngekimi bangabazali mina. Futhi ngiye ngingasho ukuthi abangizali, ngiye ngithi bayangizala. Mhlawumbe omunye sengasho nje ukuthi hayi akubona abazali bakho. Mina abazalwane bakuTsibande ubaba wami ongizalayo, uma Mtsibande umama wami ongizalayo. Akukho nokunye engachaza, yilokho ngiqondile ukuthi bayangizala ngoba akukho abangangenzeli khona engicelayo njengengane icela kumzali. Ngiyabonga kakhulu ke bahlobo bami. Ngizocela nokusheshisa ngoba angikwazi ukukhuluma. Ngiyenzama ukuthi izinto ngiyikhulume kafishane, kanti mhlawumbe bemele ngithi ukulula. Manje ngoba nginesikhathi esi-5 minutes, ngiyacela nje ukudlula kulokhu uNkulunkulu angenzele khona noma akwenze wakwenzela abantwana bakhe, kodwa esebenzisa ubaba uZulu. Noma ngingasakhumbuli kahle ukuthi i-date yayithini, kodwa kulonyaka uNkulunkulu kunezinto angenzele zona lapha endaweni engisebenzela kuyona, esibhedlela eDibey. Kuno sisi wafika nengane yakhe ngelinye ilanga. Ingane yakhe yayiwe emotweni, nemoto eyithutha abantwana abayesikoleni, yawa yashaya ekhanda phansi. Leyo ngane kwatholakala ukuthi akusenyakazi lutho emzimbeni wayo. uNkulunkulu ke wangenzela isimanga. Uthema iqhamuka umama wayo eyiphusha nge-wheelchair. uNkulunkulu wakhuluma kumina ngibabuka, ngadabuka kakhulu, ngasondela kubona. Wathi uNkulunkulu laba bantu badinga usizo. Ngabuza ukuthi kuphi kumele ngikwenze Nkosi. Wathi uNkulunkulu umkhuleko kaMay 18 ngithumelele wona lo mama asebenzise wona kulengane ukuziphile. Banxele leyo ngane leyo iyaphila. Ngelinye ilanga ngangizedlulela nje umama wayo wangibiza, wathi sawubona bhuti, ngathi yebo. Mangithi ngiphamisa amehlo, hawu inosisi ohamba nalengane eyayilimele. Ingane isahamba i-wheelchair.
yebo ayingakalulami ngokuphelele, kodwa siyakwazi ukukhuluma, siyabuka ngisho emehlweni, usuyezwe ukuthi thini nabo bajabulile. Babonga kakhulu bathi siyabonga baba umkhuleko wasinika wona wasisebenzela. Ngathi mina ningabongi mina, bonga noNkulunkulu ngoba akumina uNkulunkulu othanda unikeze lo mkhuleko ukuze nisizakale. Bajabula kakhulu. Owesibili umama wengane eyayizelwe isikhathi singakashayi. Wayehleli nje lapha kuma-parking aseDebey, kanti nami ngikhona kuleyo ndawo. Ngimbuka uyakhala lo mama. Omama nje abasha laba abancinyane. Mayekhala ngibuka ngidabuke. Bazalwane-ke ngiyilo muntu onenkinga yokuthi uma ngibona umuntu ephatheke kabi kuthinteka enhlizweni yami nami bese ngiyadabuka. uNkulunkulu-ke nakuyo leyo ngane ngathi uma ngisondela kumama ngimbuza engichaza ukuthi nginenkinga, ingane yami iphuma esikhathi singakashayi. Manje odokotela abanginiki ithemba, bangilahlisa ithemba indlela abakhuluma ngayo. Yingakho ngihlezi la. Ngathi mina mama uyakholwa yini? Wathi yebo ngiyakholwa. Ngathi yabona nje ukukholwa uNkulunkulu uzowenza umsebenzi. Lengane sizokhuleka izophila. uNkulunkulu wenzile umsebenzi wazalwane. Iyaphila leyo ngane. Waze wafika ehamba nomkhwenyana wakhe, ngangasababoni-ke mina. Bafika bathi, "Bhuti, umkhwenyana wami lo ushoye lo sisi." Ngithi hawu yebo senibonana. Angisakhumbula ukuthi kodwa kwakwenzeka kimi. Usethi uyakhumbula ngalelanga ngihlezi la ngikhala. Ngithi mina ngiyakhumbula. Usethi ingane yami siyaphila, iyakhula futhi ikahle. Ngabonga ngathi ngiyambonga uNkulunkulu ngomsebenzi wakhe awenzile. Bazalwane-ke ngithi angiphakamise amandla kaNkulunkulu. Ngibonge kakhulu. Kukhona okunye bengisafisa ukudlula khona, kodwa-ke isikhathi asavume. Mhlawumbe ngelinye ilanga ngoba nakho akugona okwalonyaka okwangonyaka cishe odlula, angazi noma ngabe ngabusho noma angizangebusho, kodwa uNkulunkulu uzongikhumbuzile khona. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Inkosi yonke ibusise. uJesu Kristu inkosi.